Sanibonani bantabami, ineni mashayo. Ngicela uNkulunkulu anikhusele. Nenza umsebenzi omkhulu. Yazi umdaka akwazi ngisho ukuhamba esitolo ilabantu. Bona labantu babengene kanjani labantu abaningi kangaka asebengaphezulu kwenu. Hawu, naze nasebenza. Kodwa ngiyamthanda uNkulunkulu ngoba uthula. Asuse lo yedwa athi ayivuka emaqandeni niyaphela manje. Niyaphela manje igebengu. Hawu, ngibona omunye bemqaqisa bethi akakhiphe amadasi ukhipha inqwaba. Wathi waseNigeria bethi wakuphi wena? Wathi ngwaseNigeria. Usuka le akade esingane ezweni lakubo. Uzobulala izwe la eSouth Africa. Hey. Sukumanime ngeenyawo. Uyabona kube mina angigugile. Ngibula ukuthi ngigugile. Ngabe ngihamba yonke indawo ngalezi zami inyawo. Igugile bantabami. Sengigugile kodwa hawu naze nasebenza. Senze umsebenzi omkhulu. Naze nasebenza. Lo mangamela hambe esibuyisela ngoba naye eyigwayi usibuyisela amagwayi la. Lo mangamela okhohlakele. Uzwile umoya ekhuluma netuli. Uzwile umoya ekhuluma netuli. Uzwe kahle umoya yena. Akaboshwa ngani yena? Kanti yena wafuwa walokhu zaba wafihla imali phansi kombhede. Akangaboshwa ngani yena? Yindaba yena engaboshwa. Angithi bavele bakithi bahamba bophuzo badudli imali namagupta. Emsukele engazange adle imali. Le eyabonakala ke kaboshwa ngani? Awunaze napha wehulumeni uba amaqoki. Kodwa uyeza uNkulunkulu nelanga belivutha umlilo elizofika eduze kwakho. Fanele ukhishwe konke lokho okuthiwa ukuthi kuphethe lapha unikeza abantu incwadi ezingekho emthethweni, unikeza abantu abayincwadi ongekho ngoba kufuna imali. Fanele ukhishwe konke, akukhishwa kwakhona. Kudala waxe lapha bese kungena abanye basebenze lapha abazoba neqiniso. Wasebenza mkhwanaze kunjenje wena. Wathula wabuka. Ha, kanti ubugebengu bungaka. Waqubuka, wapetulula. Kunjani namhlanje? Bonke omasipala bapetukile babheke phezulu. Amanyala. Abantu abamnyama. Begila imkhuba kwabanye abantu abamnyama. Uyazi ukuthi mina bengilindele ukuthi namabhunada asiqala edlala ngathi ehudula abantu ngemoto odazangaboshwa amabhunu. Bengifuna kuvuke lokho mina. Kuvukela abantu ababehudula bebabulala amabhunu. Kuvuke bona labantu. Kephenywa wona amabhunu lawo. Nawo aphenywe njengokuphenywa labantu bamnyama. Nawo igebengu enkulu. Lesi lethe ezinye igebengu. Hlala lapha emnceleni. Befuna imali. Bengenisa abantu. Babasaphi labantu? Bazobulala izingane zabantu abethu. Aniboni le ndaba. Bazobulala izingane babhemisa izingane zabantu abethu. Gcwele manje amaphala la edrobheni angakanani. Khona ungcolo kula edrobheni abafika nakho awusawazi we-street uzohamba kanjani, uzohamba ngaphi. Angikhulumi ke mina njengasakazi engaqhubeka ngiwe ngithi ibhala kaqa. Phansi. Ngoba ngisakwazi nokuhamba phela kodwa ngiyabuka nje umkhuba. Hawu, ungathi uJehova ngaba nani bantabami. Anikhusele njalo noma sekunjani anikhusele uJehova abe nani. Lilungise lelizwe liqonde lithi into. Awu. Amadoda alaxazela nje amadoda ahamba okhonza ANC. Lo mangameli okhonza nanibhekile nje. Ilangena wenzani? Ilangena wenzani? Uphi umsebenzi lo mangameli? Mina into engazange ngivotele ukuyivotela leyo mina ngahlala ngathandazela uNkulunkulu wami. Ngathi Nkosi ungithatha mangithatha. Angikwazi ukwenza lamasipho nje mina.
ade mina ngambona mina ngoba ngikhonza uNkulunkulu ophilayo ngiyakhuleka ngahlalela nje ngathulela nezingane zami ezingasebenzi ezingenawo umsebenzi ezingawuthola umsebenzi ngathandazani abantu abamlindile ngalokufa ayikho into engizoyenza mina ngihleli nje la endlini ngihleli kule ndlu nje le engayinikwa le ndlu le ngihlala kuyona ngwabona khona usimende kwendawo khona i-tiles ngoba angisebenzi anginamuntu yinto nje idlala imali kahulumeni anginika yona uthi sidle nale abasincintsha yona abayibuye beyintshontshe beyithathe yona le mali kahulumeni bulala ungadlile yona le mali kahulumeni abasiniki lo mali bayidla bona babayicezule bayidle bona ukhohlakalo nje hayi aningambululani nohulumeni lo fanele kashintshe uhulumeni ungene omunye uhulumeni ohlakaniphile ozokwenza ukuthi abantu baphile impilo emnandi noma bengenamali baphile nje impilo emnandi noma bengenamali baphile kodwa impilo emnandi nje hawu usaphila hanana henene yini lo gororo yini lo nanana yini le le no khuluma kwakho no le nokhuluma kwakho ungakwazi ukuthi ukhuluma boni hawu khiphani doti ubuyele endaweni yakubo nawe uyolungisa indawo zakubo khiphani Nkosi engishiya ngithi uNkulunkulu akabe nani nje ngifuna ukubatshela noma ngabe banomuthi ongakanani bethi bazobulala amaZulu awumbulala umuntu uNkulunkulu engavumanga umbulala ungavumanga awubonanga ebholeni lapha ade behamba okwenza umuthi wenzela ukuthi ikhathali ilokhuzana ikhathali Chiefs ibakoleni benza umathanda bake bawenza umathanda lutho umuthi awulutho uyaphela umuthi khona uthe inkosi iba nami manje yodlala uqedile angiyikudlala umuntu ngiyodlala ibhola uzophumelela nalana ke nani othi inkosi siklina izwe lethu sifuna libe njengoba wasinika lona uyoba njalo uthi nje inkosi Jehova akukho kunye ngaphandle kaNkulunkulu mina ke ngikhonza uNkulunkulu ophilayo ngikhonza uNkulunkulu abelungu mina nenwele obomvu khona uNkulunkulu mina ophilayo mina ngeke ngikutshela imfihlo zami uNkulunkulu angikhombisa zona ngitshela yini yaphela lapho usazoqhubeka futhi khuluma ngeke nami ukhuluma ngokhuluma kuze kulunge nami ngikhuluma ngoba ngiyakhuleka sanibonani ma-foreigner